Senze nje PO lokhu ufike kusebenza eyodwa. Shot ngenze unono. Ujiwe ngikho. Ndimele ukrema nani ngasona tissue ma audit. Abakafikini. Ukrema kusela chaha. Angaspenza. Ngiyasabisa ngani. Kaha. Iyasebenza ku-TikTok. Ayisebenzi ku WhatsApp. Seniyangizwa manje asikisi bengiyuthilo awuzwakali wempilo ifoni yami. Inyazwakala. Ngisacela ni request nizozama ukconnectana nodwa mina. Ngisacela ukusebenza. Kade abafuni ngijoin i-competition yomsebenzi bathi mina ngiyasebenza. Ngisebenza kumina la. Yokuthi umsebenzi wobsecurity ngisebenza kumina la. Ngiyasebenza mina. Awusebenzi. Lo pretend. Ngiya-acta. Everyone join. Basho njalo ngihlezi ngibabuka mase be-connect. Everyone join. Nestina girl yazi. Everyone join. Ethi ngiqabile ukuthi ngisebenze. Ikhohlakele nina. Nikhohlakele. Sengizengayithenga sonke. Ngithengile i-uniform yami security. Ngithengile. Ihleli. Uthe kanjani ungakazi ukuthi uyongenaphi? Ingazi nje ukuthi isudu emnyama nebhlwele emnyama namaguzu. Bese ngithengile nje. Phana mina ke Una how many followers vele wena yo mancana wama ku 4K. Mara mangiconnect. Asifollow one guys. Man angathi ukuthi uzosebenza kanjani. Ke angiyazi ngihlezi ngibabuka bathi follow each other. Angazi bani point angilandeleli gadele laba ekade bekuthiwa lapha. Akekho mina oyoze ngiqonda ngithiwa kubu life. Ukuthi ngoba bengingavelwe bakwethu into ebengiyidla bengihalele nje ukubaphendula ngiyibamba ngizithi. And we back here. Screenshotile umnqondo wakho uzongithola kahle. Kusawuni umuntu ongithukayo. Screenshotile yabo la sis ingane futhi ufuna ukuyibonisa uma wayo. Ethi ngisongimi. Yakujulukisa. Wena bengithi damn my nigga damn it. Phela mele ngiyiphathe life ngidile naye. Mele ngiyiphathe kahle ngoba ngincengile abanye umkono omunye ucommentile la. Wathi ubaba ngaka awusebenzi. Uyahlupha kodwa nawe. Bathi angenzanga lutho bekuyisicelo. Khona bekuyisicelo bakithi. But ukuthi kwangidinela ukuthi uzama ukushintsha ukuthi ngoba phela ngeke ngize ngikhuluma ngifuna ukuba road ku live kwinto kaMama Mamthembu. But ezinye izinto mathiwa ngiyarespond ngistop onda because kuzongcola i-competition yakhe. Mangathiwa nje ngikuvuka umakaguji ubaphendula ngawani ama-question akhona. Mina angizamanga ukushintsha i-competition yaMamthembu. Angizamanga umshintsha ingqondo.
ngiyenza i-request kube ngifuna ukushintsha i-competition benge ngiyenze leya request ngisekabi mina bengizongena nje ngithi sacela ungena ngisekabi nje bengangenisa umngane wami ngimkhampenisi for the fact ukuthi ngize ku-social media sebezongitshelisa ngifuna ukuyishintsha njani Njani? Bayazi payslip. yazi na what if ngiyavolontiya what if Njengoba uphansi komthunzi nje kuyimanje. ngiphansi komthunzi mina yabo nje la ngize kwi-interview kunamhlanje ngihambe ngiyatohoza la kubambeka khona akawuthi ngiyasebenza Yaza khona ngifune uthe yebo uqinisile khona uthe usufuna i-security kodwa ohle angaze ngize ngihleke mina security kadza mami mina angeke ngize ngihleke umsebenzi womuntu maybe kuyini ngoba ivideo maybe mayihlaya yonke bese izo-include ukuthi usebenza police angeke ngize ngihleke because angiyazi future Khona kunjani. angeke ngize ngihleke ngisho athi umuntu udayisa amagwinya angihleki nje Bakhuluma ukuthi unoniswa yini wathinta ihlathi. khona uthi nginonile and ngiyajima yazi uyangiyanyisa umuntu othi ngiyakhuluphala ngijima kangaka Hayi futhi uyadlala yeka veta noyeke. Ngoba shuthi usadlala. ngithi into esengizoyenza yazi kodwa lento to be honest Mantuli uyabo sengikhuluma iqiniso yabo le okumele ngiyenze manje Notice manje. ngisho ngathi short notice angeke ngize ngikhampenele njengoba kuzokhampena mina Khona kunjani. angeke abantu bafollowa mina abafollow uMantuli angeke beze bemfotela angeke awine nalowo muntu lo angisho kabi but ngeke awine trust me ngeke beze befotela umuntu ebengamazi bekungcolosi manje sebezongifika khona mina ngizwa nokudliwa oqala ngiyabona lento engiqala ngizodliwa nje Salusi uyenza umuntu ayihluleke yena. ngifaka wena Njengoba nginawo 4 nje. siyathanda makuthi Ngicabanga mfethu lokhu ngaba nayo security angaze ngisebenze ngayo. Isizi expire nesire expire last month ngeyi7. yebo kuba unamalokhu nje amaningi njomo makusho and umendo kunini engilwela ngaliyasho yazi baningi and abanye sebengapha futhi kade bengithuka ngakade njani nje nini Umuntu ade kukhulumela kakhulu engimnotisile ubani ushoes ubani baningi baba kungafundile ama-comment and bengi-screen record umhla ngabhoreka ngiyobona isibanga no-TikTok ngabhoreka Bazowaphendula 1 by 1. yaba mna ngicala umuntu ongijola kabi oqala mina maninganothisa ngisukela umuntu yabo Mantuli I make sure mina ngihlezi ngiphendula angeke uphendule into engenasiqalo kusuke kunesiqalo Awuhlanyi phela. angihlani mina ngeke ngize vele Mantuli nangu la yona Mantuli namazazi abomvu ngihlanga nabi namazazi akho Ngoba afakwe yimi. afakwe not unless wena uzozela mina ukuthi wondile ulicile bahlazi bengithiwa bathi ngilicile ngiyakhuluphala manje bathi yakhuluphala ngifuna ngiyenzeni Nakho ufuna umshado awusipha phela nathi. hawa bafunde usunisa umshado ideza khaya umendo Ngikade asikhulule ngi-screenshot-ele i-account yakho uyenze ya-private ngangidlula ukuthola umuntu mina ngiyahlanya uyenze ya-private same time Asifollowaneni guys. ningafollow mina cela okwamanje because kusekhona umama Mantuli kusho ukuthi hey mina angisazi ukuthi soyenze njani abantu abajwayele abake benza lento yokuconnect bengisacela Ku Facebook uzobamisa kanjani ke ngabe uzothi mawusuka la uya ku Facebook futhi. yabona and abantu to be honest kodwa Mantuli abantu abaningi banicela umsebenzi ku Facebook shema angifuni ukukamba manje ngisho kungathiwa ngishare Sina bese ukucela kanjani umsebenzi sazi ukuthi awusebenzi. nithi nguthathe yipi ene umbuzo manginibuza Mantuli ngisebenza ukhona la ngoba ngize ku-interview namhlanje iphi payslip iphi Dororo. Dororo. Abasaphumi nayo payslip. liyangisukela mina nangu mama Mthembu uyangisukela dororo payslip liyangisukela mina angazi ukuthi ku-connect kanjani guys abakwazi uku-connect ngisacele othi ngiqale ngifollowe back mina kuqala sengibafollowile awe gazi ngicofephi nakho-ke ithi ngithi makhulu wayi-follow back hawuzwa-ke Mantuli I think is ama-friends asisiwe cha is ama-friends kudala lotsotsi
Ngisacela guys abantu abala chama namakutshu wa angowazi payslip uba awazi payslip yami akekho wazi payslip but sesiyafu ngivumela intombi Ish. ngifuna nje ukunilaya kusasa ngiyofeza ngifuna ukuthola umsebenzi wobsecurity ngifuna ukuba yesecurity nginicasule guys follow yabo manje sesi-18 followani uMamlondo umakhuzwayo after how many minutes 20 minutes kuyaphuma kungena abanye but kuzongena abantu mase beconfirmile laba abawu3 ukuthi babafollowile kungena bona-ke umdlalo mnandi kakhulu aningeke mina Asikuye kusebenze. Uzosithatha nabantu yazi. mami nginike then you can request khane request yakhe izohlala le phezulu so baqede kuyi-3 uya request othi sibuke uMamlondo uku-3000 umakhuzwayo uku-1 awusemanzi phansi kwintombi yaseduty 4000 Kuyabheda magushu bakithi awusiphusha kanti indaba siyanilikeela everyday ngisho seniduna usakungenzi lutho siyalayika guys mina magushu ukhangudlule nje kuverande wakini ngilike comment Mamlondo ukhona umuntu osebenzayo nekhade nje Iyaphela imanje sobe sibona ngawo. ya ubeke ngamabomi ekusele fosezi sawafame oza guys ngisacela laba nina mantuli niba follow back because bakhala ngokuthi ni follow back Sibafollow mina ngibafollow. okufollowayo uthi follow back okay sizofollowa tata asibe ngokuthi manifika ku100 ofika ku100 Yes, lama point sizofollow. uyaphuma uzoshintsha hairstyle ngiyantshela Manje i-interview yakho ingoba isikhathi. no past 11 bathe ngihlale la banike uniform bathi ngihlale la just in case Bazoku-attend. bathi ngilinganisa uniform ukuthi iyangilingana wasabanga pho isikhathi magushu no ngeke ngisho amehla kule interview ngize they are professional shame Hayi ba-professional. Asho ukuthi usufana noqashiwe kusunika no-uniform ngabhuthe ngeyama security. sibaningi sinikiwe Umuntu olala iqhomo zibhlungu namhlanje. kanti bakwethu uyazi ukuthi abantu bangidelela zona lezi bapi lapho bebengithuka here is my account ngithiwa kuma-account abantu intoni yamanzi untoni nginawo namanzi emulokhonjakho khona ayakusuyela kunemanamba akhe yazi ukuthi mina abantu ngibazi njengoba ngizazi ama-followers ami ngempela and nje ngcono ngoba ngiyangixoxela manje kusesemanje ngibetreyenik ngezi if uzoshaya i-2020 somewhere 21-23 sengifikile ku-300 followers or 250 ngizokwenza indumezulu lika-Chris Mondlana ngifuna ukutshengisa uChris Mondlana ukuthi I can do better ngiyadlala but ngiyokwenza i-party nyani something like celebration ukuthi ngiasethe abanye benu ngizoqala nje ngilapho bengibabona lapha bengilwela nkusasa ofika ku100 uyaphuma guys asikhiphe uMamlondo asimfollow fast ezophuma khani ipanel izovuleka ngicela yeah darling yo uMamlondo bukanumile guys ngisacela everyone unfollow azophuma guys Mantuli laba bangenayo bafollow back makhuzwayo Mamlondo nibafollow back Wenza njalo. ishwe hayi yabona bese kuba ngathi nginamanga mangikhuluma kanje nangangiMamthembe ngingizisa isidalo kusuke ngingasiwa mama
la ezathi siqale sibakhiphe ngicela ningifaka indlovukazi zokufaka manje mama ne kodwa ngiyathembisa le ayivuri zokufaka manje ithi sikhiphe oyi-1 la sacela uMamlondo because uphezulu sikhipheke ngiyaphila amaqhumzi mfethu sele 4 days Mamlondo wagijima kangaka ngiyathi hayi mina ngazi ukuthi yenziwa njani le nto esuke yenziwa la amanye a-private kuthiwa amanye ama-akhawunti a-private John. uma ukushu I think ukushu uye lo one-account e-private because there's no way busho phuma sisi uyolungisa account yakho e-private uphinde ubuye mina nje angithanda ukusiza abantu bomndeni uyakhulumisa into ukusiza abantu bomndeni is better usize strange Like guys. Tap screen. welo weza mahlubi ithini ngimxokeleke sekuzoba story time alekhala ngagcina ngixoxela indaba so ngo-2023 yezwanini ufuna nibone ukuthi mina nginenhliziyo enhle uma into kumele ngingajoka but inhliziyo enhle it's inside me so khona umunye girl owangakithi kanje angazi kume khona la wandiswa ngicela bakithi ukuthi ngibize igama lakho wandiswa athini kimi ubezongena second semester esikoleni ethi ngisacela ungirejistela nani uregister online ayi ngithi ngikhona mina like manje ufunda mina esikoleni ngayenza ama-bookings ne ngithi angizazi into ze-online angaze ngithathwe ngo-online angiwazi ukuthi wenza kanjani u-andiswa akusunkulu and then uchomi angaregister online mase sekuvulwe ngithi mina kuyaqala ukwenziwa i-registration esikoleni wagcina wenzile hathi ngangenzanga ngisacela ungenzela ama-bookings ngithi mina send ama-document akho uwa-email acertifiwe everything ibi-certifiwe mayinto njalo lezinto ngiyoyikhipha ngiyoyi-print out ngemali yami ukuya esikoleni imali yami isikhathi ngimenzele mina nginomngane womsuthu abajwayele ukungilalela ngihlezi ngikhuluma ngihlezi ngena nje ukuthi umngane womsuthu so bengihlala naye mina ngizwani angeke ngikhulume nabantu abathuleke mina Siyakuzwa. ngeke ngikhulume nabantu abathule mina Silalele. Siyakuzwa Magusi. umngane wami afike ufika sihlala iroom 1.8 but you know uma usuhlala nomuntu isikhathi eside umngane wami umsuthu mina lokhu ngahlala ngifika la eJozi 2022 lokhu ngahlala naye kufana ngisho uma sikhokhe rent ifuna 1.6 ngibhadala wonke there's no way ukuthi ngingathi ngisamtreat-a njengomuntu ofika ukuthi khiphe 800 rand ukhiphe 800 uyabona Yeah. so ukufika kwakhe sithi ngoba iroom u800 sesizoyisplita kuba abantu about I think it was 612 yeah 6 I think somewhere 600 including ugesi because ugesi was 200 and something yes sikhipha ama 600 akhiphe 600 manje njalo mina nomngane womsuthu sesizwane ethweni ethenda ukuthi siya understandana ukuthi usilindo mina igama lakho usilinda akazwani nokupheka umngane womsuthu akazwani nokupheka mangibuye nama-fried man mangiwabuye afuna uyawathatha uyabona uya-understand ama-assignment akudingi ukuthi ngize ngimtshela ukuthi nawo ama-fried idlana yabo Yeah. mangibuye nokudla nje lapho engibeke khona yena uyakuthatha uma ebuye nokudla lapho ebeke khona uyakuthatha uyadla afike umngane wami ufika ngobani ngoJuly kuzoba i-birthday yami nge-29 July umuntu uze ezongimoshela inyanga ukufika kwakhe siyamtshela uhambe uyothenga igrosa uyangizwa igrosa thina siyithengi njalo uyothenga igrosa uma ethenga ngoba ningibona mina ngumuntu othanda ukujula yena into engibhorayo ngafunda nawe uyangazi mina ngumuntu onjani ngiyayikhulumela nje like yabona and then bese ngithi mina leyo gross uyithenge lobala ngoba uzoyidla wedwa wayithenga igrosa ningesizo leso statement sithi leyo gross uyithenge lobala ngoba uzoyidla wedwa thina sabantu bama-take away kuphele 1 week 2 usenabangani ahlala nabo bakhonini uyafika lo muntu aqedwe 3 weeks laba abangani abazikhulumisi thina njalo ngiyangizwa Siyakuzwa. and then kuthi after 3 mina ngikosamangazi I think li-thread ngenza ngibe ngathi ngiyisangoma
uyabona ulele yena ka-Actinex ume nabangani bakhe uSnacks ume nathi u-right, you understand? Yeah. Ume nabangani akakhuluma ume nathi u-right, yabo nje futhi ngingamnaki mina ngizwana nomntwana mamuthi bese ngilila ulele nje silele siboqile ngithi umbhedeni ngibhekile uyabona ukuthi ngale nje ukumshaya akenze lutho ngiyafunda nje ngibambe iphepha kanje ngimbona nje uyangicasula nje kanti mind wangithiwa ngisendela amadokhumenti akhe mina kudala ipassword yefoni yakhe i-ID yakhe lokho ngingena ama-notification quququququququ ikhatha bo-10 ngithi yabo le foni le ngiyivule i-ID wena vele ugcine ekhuluma ulale ekhuluma nefoni manje uconversation yakhe nomama wakhe hey ngoba ngifaka ngale lala utshela uma ukuthi thina sithela ngeke sidle imali yakhe ngeke sidle ikrosa yakhe mina nomngane wami simphathisela and mind you let's say mantuli uyafika uzongifaka and mina ngoba ngisho ukuthi umuntu wasemakhaya ngisamfuna angeke uthi ufikile uMantuli uzongivakashela bese mina let's say ufike Wednesday thothi nomngane wami setshwaleni Friday yes bese ngithi geza aMantuli sambi angeke ngize ngenze ukuthi uzosho ukuthi ufuna ukuhamba because angifuni ukuthi mase ufela lapha bese kuthiwa wa bad influence yini esimshiya ngithi nami sihambele indawo zethe ebhedayo asho ukuthi thina siyamshiya yabo nje abhale nje into eningi me sleeping ngathi never yamuthi vuka phuma olobukufuna umvuselani sengiyaxosha phela uhleli ngaba ngithi la ngiphethe lapha kapetheni uthatha icross transfer 400 wakho eko 400 kombo iphepha nenyanga ngizokufakela transfer lo 400 wakho phuma uye kosilenda labo uhlala nabo emakhonini angithi bona bakhe influence sharp axolise ahlale ngimxoxela ukulala manje mina mase ngithe ngiyacaswa ngixoxela ukulala hawu ihlebo kunini ukuhlekelana kumama usexoxela ukulala ke manje mina ngithi okay uzolala manje ekseni uwe uyindlela ngiqinisa utshela mama ukuthi ngizondithwena ekseni ukuthi ngixoshile and ngiyambalela ukuthi ukube bengakufuni bengenze ngiregister ukube bengakufuni bengizokufunela umqasho isingile ukube bengakufuni ukuzoqala from scratch uthenga umbhede istove uyakwazi ukuqala umqasho ukuthi uyini uzongitshela ukuthi angifuni ulala embhedeni wamphenga istove sami amabhodo wami isitsha sami everything uve neimpahla kuphela wena la cela ungiphumele bekwe-rent yami ngithi phuma ubuye ngalo 400 obhadelela ukuthi uzophelelaphi utshela mama ukuthi ngibuyisele 400 wakho kuhambe la thulake kuba uJuly mina ngitshe ukuthi iphelele njalo impi ngoJuly kuba uAugust September kuqala ukuphuma result and then bengifuna ukufunda ispring mina ngithanda nje ngithanda angithanda ukuhlala endaweni eyodwa ngifuna ukuyalena lena so sambe so register bese ngenza uN6 lapho ngithi ngifuna ukwenza iN6 ngidiregister njalo isikole sengifunda kuso angithi ngiyakhumbula irent yalapha and la behlala khona like uma stand akahlala khona asimazi sakumanje kuphela ibhulu kodwa sazi ukuthi ibhulu sifaka 1.6 umama phosi so ngidiregister wena esikoleni ngihambe ngiyoregister kanti sisahleli ngihlala ngoDecember sizama ama-tenant njalo mina ngiyethanda imali simani mandate nomngane wami ukuthi sithi sofuna ama-tenant awu 4 badala 1000 adlala kule ndlu ka-1.6 thina sidle i-profit 1000 bebhatala ngoDecember kuba u-4000 sibhatala 1.6 kuma-stand baqhube bahlala ama-student nelight dizelayo sicinga labo o-NTV lokho kuthithizayo Ulova. Thola ngiqwena ebese yes thola ukhona la emsebenzi njalo ngibuka ukuthi angisebenzi yo ebese njalo sithe siyafolowana ngasiphelele leyo nto leyo ebese eyizwe uAndiso le ndaba ukuthi thina senza imali ngelo manje uma standards namanamba akhe kuphela asinalutho yakhona atshelele izingane ukuthi mina ngihleli la ngo-4000 kuleli room leli and sasibanyusele because mawufika lapho bhadala irent ka-1.6 indlu 1.6 ikhiya ngazi-250 but like mufika vele bhadala imali eningi plus bazofica nefinish phakathi sithani ingasenzi njalo nje nefinish niyazi ukuthi imali 1000 bese ngoJanuwari ngixoxele ngoJanuwari sihambe so-register hey makuthiwa uyisidiphunga sihambe nombhede khona kuzuzami kunama-pawn shop lapho engifunda ngakhona ama-pawn shop niyawazi lempede yakhona i-cheap sibasamele isikoro ngolo kwi-pawn shop sabanika sona sisaselo mbhede thina safaculta nawo siye Springs
sifike Springs kuvula ikole lapho kwa 2021 yabo nje 20 no January. Indaba nje sitshela ukuthi thina uAndizwe kudala yabo kwaphela nje kanjalo. Ngabo 21 22 Springs betha awukhona ukushintsha isikole usuwenza N6. Manje nje sesithuthile thina. Abantu sebeyikhokhela irent bayihle uzobaxosha uthini? Sihambe kanti lezi ngane beyivele seyiplenile ukuthi ngizayibhadala irent for 3 months zizobe ihlala phela kwalo 4000 wazo. Masibuye. Masibuya sibuya esikoleni setshelele lezi ngane ukuthi ngathi kuyadura vele ama-room lapha yilapho behlala khona and akukho lutho usolo ama-room lezi zona ingane zavuma fast like applyelwa nje for isikhathi eside yabona. Masibuya sitshela lezi ngane ukuthi anisitsheli lokho. Ngitshela ukuthi ingane zabuya namaphoyisa nalengane le engangiregister esikoleni ihamba phambili sesizoboshwa lapho engasho khona ngathi simi-kill me ngisiza umuntu engimaziyo nje. Ngahlala ejele kufunakala 4000 bethi hayi asinibophi kufunakala nje 4000 kuphela. Awusekho senudlile. Idendala la dala. Benimele nikhiphe 22 phela. Suyaphi akukho no-1 akukho nemali yokulanda umbhede lo usushiyele suthatha ku 4000. Wasebusuku. Yabo ngoba nje abantu bethi funela umuntu ongakini or wakubi never Awucabanga. angamboni. Khona nomunye owafunelwa khona bengisathi ngingahlala eMidrand last of last year. Besisebenza kwi-call center. So athi i-call center yakhona biserivoni. Athi bisesentini somewhere there. Cha uneyindaba shem. Athi lo omfunele omtshela ukuthi kuvulwe ama-application nani yenza ngingasebenza khona. Kuphinde kuvulwe amanye ama-application atshela omunye kusomngane wakhe ukuthi ayike kuvulwe umngane mefika lapha emsebenzini waqoma kwasani. Washaya kwasani. Wathi mphathi wathi supervisor wathi engasayisoli. And ngoba because let mase ulomuntu address umazi uvele akayithathi njengomuntu ongaba ayikuthi ngudubi mangithola la TikTok ngikinika umsebenzi it's easy ukuthi ngitsheke usu wrong 1 2 3 4 5 because indaba ethu aqala ku social media ngizotshela ukuthi usuwenza 1 2 3 manje eyasemakhaya useceba kumama wakhe umama wakho useyanyonyoba ke ekhayile ebusuku ke kuthi uphelelwe nawe phela umsebenzi because yo Kodwa iyafana lento nomndeni ayisuka. iyafana awumndeni awukhohlweke iqomisi wafika waqoma kwasanda phesentini samnandi we yana nje singinamanga nje ngigqoke uniform ingeke maybe khona abantu abala yazi ngifuna ukungikhomba la nginesibazi ngizonikhombisa late ngizoba life late mase ngisendlini nginesibazi something like senja kanje yabo izandla senja phela lona ngithi sifike siyazwana lo iqomisi ngiyombiza ngeqomisi sifike siyazwana useqome elinye iqotmani yabo makuthiwa kwafana basesendlini ngingabaqomi ngiyangizwana Ngoba so uqomisi besijwayele ukuthi leli kuncane nalokho kwengane yakhona akaqomi like maybe kuno 23 mara kuhlala kwenye isithabathaba sendlu yabo nje yabo sekuphila life but akusebenzi ayi shuthi ke mina vele ngiyayithanda imali ngangimbisa mina wathi waba usumara unemali uba usumara right ke nje follow guys follow wena ngiphosekise comment wena ngelinye ilanga kwakuyi Friday besho ukuthi masiphuma yazi call center musa ikhosras besiphuma nangelunch usibarisi yamazi uhleze namaviethi ophi efridge siphuza ngelinye Friday saphuza kakhulu salala khona lapha savuka silumeke sikukhona izinto ezisidlile ubusuku bonke akumanga akumanga Uzositshengisa ke manje.
Nangizwa nje nabantu abangiphikisayo. Bazokubloka. Ibonakala ma. Asiboni. Echangiboni Akasazi eso sibazi ukuthi singakephi. angisazi ayibona ngabapito oyibhokwe angiyafuku umngani ngivuka masivuka sivuka ngo-3 akamenzi lutho ngabe ngiyamsuka akamenzi lutho nje so ngivuka ngabo-3 yabo ngisathukile ukuthi hayibo ngilalelana nani ayithi hayi vele sekonakele because mina ngimbona nje ukuthi cha ugayi kuney'nto zakhe zabusiho Ongenayo ufollower laba ku-panel nathi simfollower back. yebo ongenaye afollow and then uThomi ngivuka ngo-3 angibona ukuthi hayi vele ijampile angakalumeki ngalumeka ngabo-4 intatha bhekangcinga ngiyafunga lezi zinto zisangiluma ngey'ntatha Utshwala sephela. sengisoba uthi sengithuzindle silele sibo-3 njalo yena ulele nje esofeni uright umngani sihambe uyakwazi ukuthi uma senikhuluma nodwa uthi hayi mngani ungaphumeli lapha ungabuye lapha ziningi izinto ey'wrong mani ngama-reflect yabona lezi zinto zonke sharp umngani abuyele indlu kagani cha mina ngiyazi mina ngiyajampa Woza nazo size nendlela. ngiyajampa mana ngi-accept abanye abantu okudala be-requestile ithi angibazi noma basasekhona yini sengimane nje ngiyenza mhlawumbe sebedubile nje okay umngani abuyele laphaya ngigcine ngixoxela ngendlu indlu funite imnyama ifana nalekho emnyama sucu indlu yakhona ngaphandle nangaphakathi bese iba amakhethini amhlophe i-bedding imhlophe i-black and white ubonda lumhlophe everything black ama-disco lights a-blue esethindlini Nani dako utshwala ningangena nje endlini emnyama niyibona nje. Yake yapendwe indlu emnyama phakathi. Chankura mina nasihogweni mina ngiyongena mangithola Phela kushankura ke sisi. singena uJomo simtshela ukuthi weJomo and uJomo uqala ngithulela khona Follow guys sengiyaphuma mina kusele 5 no Makhuzwayo naye sekazophuma. sekhalta ushilana ngathi abanye ba request item bakasepha and then uJomo Follow le back angithi. Nanti 7 angiqhubeki ngendaba engakaphumi uMaNtuli Hawu. Ngikhipheni kusele 3 guys ngikhipheni. cha ngiqhubeki ngendaba bafollowana uMaNtuli ngizoqhubeka ngendaba Uzokubeka indaba manje. Sekusele 3 ngiphume guys. ngisho le ndaba bayifuna Bavele bangikhipha yabo Zohlala kuma comment namanga. uba ulandelayo uMakhuzwayo xoxa isitebe nawe yaphuma ngeke kuhle nabantu ababona sikhathele we are tired Mayibo ngiseshoda. so uThomi ahambe uMaNtuli ngiyakwazi uye engihype amanyenza indaba ngathi ngizodinga uMaNtuli omusha la amateyo new Mantuli uThomi ahambe aye kuleli after iviki semtshela ukuthi uThomi ngoba ubonile ukuthi kunezinto ey'lumanayo lapha ungaphindi uyewedwa yezwa zisilume siba u3 uma uwedwa zizokwenzani uThomi abona ngathi thina sifuna kumdlela ingcu yakhe le ajola nayo aphume kithi Amanda aqamba manga athi uyakuba uThomi ungasefuso aqamba manga ukuthi uyefuso kanti uyazi ukuthi uyakulesi sipoku sakhe besipokweni asifonele like i-apartment is normal like la apartment ebo ishimali banazi i-apartment asesentini ayafana onke Yeah. ngisho painting but yakhe wayepheta ku-blackish yena yedwa
umtshela ngisho efuna ukusibhayisisa ahambe ushutha phambi kwamanye ama-apartment abona i-content nyana sazi ke ne-content engashuthi phakathi. ngisho kumngane wami usuthi noma kuthiwa izinto ziyafana ikwasipokwe la akhona lo muntu lo ikwasipokwe noma ngathiwa izinto ziyafana shutha abona ngathi sifuna ukumdla indoda ngakusazi shuthi benze lezi zinto abazenza like bebona naye ukuthi banje umtshofuza ngifuna ukukhuluma manje behlale njengoba behleli bonke ngakusasa uyasifonela ngabo 3 emini nje Chomi uyahifuzela emini cabanga lokho okuhamba izolo njalo isithomi ngingibiza indoda ngegama Chomi ulona ngizombiza ngobanje uNeo uphumile uyothenga ukudla abazi sentini iseduze kwase Mall of Africa uyothenga ukudla eMall of Africa intesini sithi kanti kuyathi Chomi ngifikile izolo ube wangilanda ngacela ngizomekile ngala sithi azikho izinto ezikulumile lapha ethi haya anginalutho shabu phela simjabulele umngane manje yini ikhefuzisayo bethu lana kwakuyi voice call ethi ngiswitch kwi-video call ibasket impahla zokugqoka ne kugcwele ikhindi yabo ikhindi isikhindi sithengo sisikhindi cela uma kuzwayo ezophuma cela nimfollow Ngicela ungikhiphe sengi-right. Hayibo. athi ikhindi uyabo isikhindi fikube uthi amajini but uwakhathela nesithe wakhatha sinakusinyana nje sithi and then kwenze njani ume waphendula okanehlama hayi lesi hlama lesokuthi ubukhanyula ukuthi leso sifuna ukuthi uyayiphumela nje uthuvile Hayi. sithi and then kwenze ayikho clear phela isithombe thina sibona singcolile asikho clear i-clear video call ukuthi yini kwenze njani shangathi mina lo mfana nomyangiqaqweka and uthi akunuki and nathi sisaye endlini akunuki lo beyathuvile lo sithi kwenze njani sithi thina phequlula konke ahambe i-wardrobe sasiwabonile namakamera kathi mina vele mangivakashile nami ngivakashise makini mina ngena door to door ngihamba ngivula kanje ngiyazenzela ifile khona ngithi ngifike bese ikhala ngase ngwazi makamera uma evula ufica i-with orange yabo batha ngamanga ngimaka kuthini ngama ngizoqhubeka nendaba Amanda mephuma ongakhuluma hayi Amanda cela siqale ngalo phezulu unokwazi follow unokwazi everyone follow unokwazi Amanda Lalele Makosi. ethi maphuma unokwazi phezulu Yo, can follow guys. Ngifuna uqhubeka indaba. Cela follow, tap screen guys, tap screen. Ngampela nama-gift asenda ama-gift futhi nama-rose. Tap screen. Ngisebenzele mina ngoba ngifuna ukwenza leso ngishoyo Bafethi yazi. Siyayenza. Kuyoze kuphela umfutho. and uyozuphela umfutho Sibhale no-post-it namakhosi. Indaba take a note uyadeliver uDor to Door mos unokwazi ngoba esase 44 shuthi indaba soyiqala ngo11 o'clock Sami hawu. Lapha indaba isashubeni. shuthi ngibe ngi-eda abanye bayanda lapha bakithi asifunjalo umuntu ozoshuthi imood yami la bese ngiyanithuka everyone afollow unokwazi ngiyanicela nginkuphe episode nisiziphazamisa ifoni udriver uthi akadeliver asihlangane hafu uyahlanya lo driver lo Ngamaphuzu lo driver. Ngeke unamanga. me last week udeliver gate nje Uyangena ngampela. Kasho ukuthi-ke bathi abanankinga bazolinda umgosi sihlala ningibuke ke Cela nitheve bafethu umgosi uzakubuda.
Hayi phela mina ngize ngikhuluma ngangikhuluma screen. le ndaba engangibophisa. Cela Ningasendeli nama-gift ngisacela nabo abantu kumele bephume beshintshwe nenze sho uma ifika ku-50 points umuntu uyaphuma. Khiphani noma oyedwa aphume. Indaba. Let's keep Amanda. Amanda akayindawo. Awe Mark. Hayi kanze nganenhlanhla. Oh Jesu. Ethi ngifollow back nami. Ngazi noma ngifollow Amanda. Makhuzwayo. Lokubonga nombonga ngamuzwa Amanda ukhuluma. phuma. Amanda wami. Amanda Maguchi. Amanda out. Kwanama ngisafuna ukuphuma manje. Amanda wamanza pink. Upheze ngamanzi apink Amanda. Unika yena uMaguchi futhi. Hawu ngicela Angithi ngithile ngathi kukhishwa unokwanda. Hayi ukuphi manje unokwazi. Unokwazi khiphe sisi uthule asikakamuzwe ukhuluma mse. Ngathi akekho. Uthi kuma comment akaphumi Amanda. Lokhu 500. Hayi no akaphume. Hayibo Amanda yasingizoni. Amanda sipho nasingamanje. Cela manje Amanda. Mina nginakuphawula. Unokwazi Noma khuzwayo. Ofikayo afollowe everyone kwipanel. Mina ngizala ugusha ngiyindawo. Ngugogo kaGush mina. Awuyindawo. Hayi ke ukuthi sekuyingane yami entshaki. Ukuhlala lokuya kusebenza. Mina ngizomlanda ecrash. Mina nje ngizothenga iGucci. Ngizomthengela iGucci nje. Ngikhipha. Ngiyadlala. Mina ngiyamlanda ecrash Ngugogo every day. kaGush. Yabo ongathi uzombhadalela ilo yefamily. Yo engahlala la forever. Malini farewell. Ngathi bafuna isuthu. Hamba Amanda. Bengicheck machine. ZZ ngiyabonga. 500. Masingakhipha 10 rand. Manje ngenza iqiniso nje guys sonke sikhipho 10 rand nje sidonate. Ingaphuma ngempela. Engaphuma 500. 1000 iyona iphuma negawn. Angiyazi mina ngikho serious ngale ngane ngazi ukuthi kuthiwa. Better be serious ngoba ngizoyilanda. Masingakhipha ama 10 rand nje ngaphuma. Ngempela guys. Uma Gucci abhala account number yakhe ayiphine la phezulu. Ngiyathoka ke manje you guys talking. Kungabi nemali ke manje. Yabona? Ingane ihambe yekufewela ama 10 rand nje. Ihambe Nkosi yami. Talking. Mamyeza Bona account yakhe no 10 rand bebe bephuma. Talking now. Ebese nimbone ekhuluphala nje imali yethu lapho 10 rand bethu. Wena ngoba ngabe uyaphina la. Thina abantu. Yo, plazi yabo kuma comment yo hayi. Manini angiyazi Account number sofaka ama 10 rand. ithini. Bese uyayiphina. 1486 Akayiphini Maguchi. Ningahambi zonke Asiyi ndawo. Maguchi ukusirious awuyazi account number yakho ngekhanda. Uyithanda nemali. you guys are talking. Manje ihlezi semqondweni ke manje. Soze sibuye lo mqondo makaGushi. Ngikhuluma kakhulu ngizomkhipha. Xolisa. Ngizohlanga Amanda la. Aniphathi kahle. Tshwala phuma Amanda so 50 rand. Amo. Mina ngizofaka phezulu kwa 50 rand. Ngizofaka Dominic ukhanya fika. Dominic ngakutexta ku-inbox ngizoxoxela isigaxa. Ithini ngizoxoxela isigaxa futhi lesi sigaxa futhi sipermanent. Dominic sisingikade engaphandle nangaphakathi. Ngikaze bengingenele ekhaya ngo-April. Ngakhala ngathi ngaphupha uDominic ngingamtholi umuntu ongene ekhaya. Ngaze ngaphuka. Uyena kwa. Awu Jesu. Ansazi wegel Dominic ngiyacela sisi ungene ngiyacela ungiphendule noma nginamba yakho ngizokufonela masiphuma la. Wena ngani ukele ndaba ongene ekhaya zoyeka la sesentini.
Angathi ngexoxa wena TikTok singamthola kanjani umuntu oyingene ekhaya. Ningibambe ngingabi emotional ngizokhala. Hayi bungakhali. Ungakhalana. Cela ucheck ngiyacela phela. ngithi mabangene ekhaya uGood Friday unini ithi bangena ngoTuesday uFriday Pray. ukungithatha ngibeke uGood Friday bangena nge-14 April kubhaliwe nakwikhalenda lami ukuthi ngangene ekhaya. Bangena mina ngangiye ekhaya ngeSunday ngoSaturday ngahamba ngeSunday. Wena makuthiwa don't trust family members ningaba screenshot njalo lapha ekhaya. Ingasiphendi kodi futhi. Wena shuthi lo wayebadirected ukuthi ngikhona wayithola iphepha wrong mina ngangizohamba ngeMonday bafika ngoTuesday bafika mama Sifebe kumama uthi mama ngiyahleya ngithi hayibo mntana wami wayengibiza ngaSifebe ukhuluma uzokufaka ipipi Sifebe uthi mama uvunani ngizenziwe zonke lezo zinto khipha ikhadi and mind you ingane yami usethu nimazi ngobani la kusishona ngokutsha ngithi into yangiwarisha kuqala ukuthi mabefika bathi uphi umakasethu Yo. bethathe bekhokhela kwaba kufuna ba transfer ya 55,000 Hawe ma. bethathe ucash bethathe amakhadi mama bethathe ifoni bethi asho i-app because bathe u55 ngase kukonke yabo ama-voucher 5,000 ngithi niyawazi Christian uCapitec maximum is 3,000 bethi 3,000 abaningi yabo Yeah. nama-voucher 5,000 I'm sure basebenzisa ngamakhulu I don't know maybe basebenzisa namakhulu bayadayisa or angazi bawenza nama-voucher 5,000 umama shuthi asabe ngiyam-understand shuthi asabe ukuphuma komakhelwane ukuthi ngenze inkinga so uthi wayesabe bazophinde bebuye uma ukuthi because ngangithi niwaye ungayanga ngamakhelwane uloge in kwi-app uloge account and do that ethi ngangisabe ukuthi bazobuya manje njalo mabafike uGushu uphume nge-27 May esibhedlela bamfica uGushu yabo ingane yami because ilento okukhula ngekhanda Yo. awukho umzimba kunabani bakuza lokho okuno-8-10 yabo okwasekhaya banangaki bathi bana 10 umama sebemisele yangithi bayazi umama uzoba sitoti babona ingane bathi libe ikhathi lagogo wena zilikhomba iphi iphesi kagogo bathi ngaphansi kwamatrasi pheka umbhede kukhona banjalo lokhu kwekhanda kwami kokolo umbhede kwami koshaya Yo. kuyikhona lesibuko njalo wakhala kwathi dogon akubenawo kakhulu bekuthele ngamanzi kuze kufuke ngakusasa umama ngabo maqeda kufika nje la mama basigenele izolo ungicheck ukuthi mina manje ngizocheck kanjani nge-access mina ubungasho ngani izolo athi hayi bengisaba nayi understand ngithi ngihamba ukuthi ba-transfer mali ukuthi ngihambe nekhadi ngihambe nakho ngwakona ngoba sinatami ngoba nila Yebo. ngiyazi bona ngoba Yeah. bayo-withdrawa eMtuba balahla umkhondo waphela gone Boy. ubethi umama uya-check-a ikhadi li-withdrawe eMtuba i-voucher ithengwe empanini wena ungathi ubani And ungathi bane endaweni eyiqhelelene kanje. hayi i-stress singithi konke uyasazi i-stress lapho manje umama nje uhlala emkhukhwini bawubhidlizele nalowo mkhukhu phela bafuna ukugqekeza kumele kulungise umkhukhu kumele kuqhubeke imali ayikho i-stress Yo. ngapha bayangithuka Sifebe uthi amara Lazi. ngoba bayazi lapho ukuthi ngidila ney'nkinga eyi-stress asuke who's this ngithi umama akahambe ufuna inamba leli kuzaCapitec le at least sibe nomkhondonyana hayi ngimthola ugane ngimthola ngendlela ngamthola ngathi ngizame-ke lapho ngiphuma khona Thola uDominiki yini yo. isikhathi saDominiki la kufa khona uDominiki manje ngile Wednesday okay umama bewuvula icase kwanongoma ngo-Tuesday
because bangena Tuesday ebusuku ngithi Yeah. ngo-Wednesday bangena ngo-Monday Monday Monday ebusuku. ebusuku kuzosoka bo-Tuesday Yeah. uma nabo uvule ikhesi ngo-Tuesday le ID ngobetshezwa avule ikhesi i-CID lithi nje ngizoya eCapitec khona manje lingayo i-CID ngilifonele ngoLwesine lithi yo sisi kuqala i-weekend enkulu manje nesikhona ukukusiza Yo, ma. Makuthi Jehova andigebengu. aqala ngo-Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday abazali balele imvula ithini mzuzu lo Yo, mfethu makujaza go. And umuntu engakubona uhleka nje lenza ama-video umsangano guys yozinto and lapho umama wazomfonela wathi I feel like ngathi ingqondo isiyakhambela ama-video siwenza khona at least uyabo ilapho engifunde khona ukuba strong to be honest sure social media noma ngafika inhlambu uyabo because infica week already but I did manage yabo inhlambu bengiyithola ngasikhathi beyisikhathi athabana if you can calculate kahle ukuthi yo ngaba kuvuka amanxeba ukuthi ama-October makhela uronto lapho indlu bimimente ethi yo ukube nami ngakhuluma ngabafana ngabe endlu wena asuke ngimthola follow guys njalo. ngimthola ngimthola ngathi umuntu ozakhala yabo ukuthi ngikhala ngaphansi ngize ngafini Ngiyakubona Amehlo nje. asuke yabo asuka umfana ngimthola manje nganitshela ukuthi umfana khona unanga ngimtholayo una 22 umfana mangimthola ngaziphi ngimthola like engqondweni ngiyamthola nje umuntu olekho ku-account engqondweni ngithi showcase bambamba inkunzi bamphuca ikhadi bakhiphe ngekhadi lakhe akufika ukuthi wuye ngqo uyabo Yo at least ngizoba nethuku sosho ukuthi ubanjwe phi inkunzi uyabona into kanjani ngithi nami because imali yakhe uzobuka ukuthi i-corruption all over imali yakhe ishop egarage makiwe egarage asinama-camera khona igarage engenama-camera shame imali ikhishwe egarage ngithi mina maybe bambambe inkulu khona lapha egarage bamphuca ikhadi khona maybe wasempangeni usamkwazi ibhosa ngiyithole ku-Facebook Facebook ngicabanga akekho ulokhu ungaphandle nje shokhi uyangibuka athi ngimthethe mina ngizongenzela ukuthi ngokufitha yabo ikhonza uDominic nokubuka live back uDominic ungakhetha uma uzomthola uwiki angimtexte ngingambuzi futhi ukuthi into yini athi ngimtexta ngiza ngaletha ukuthi mangibetha anginawo mina enye account and ngine account ethi silinda konke ezungu ngiyabona le account ethi silinda konke ezungu ibank yamama umama unesizulu uzobona ukuthi izinto ziyahlangana angifuni ukuthi and angifuni ukwenza account manje ukuthi uzobona ukuthi account fake ivula manje ngamlanda ngakangaka nje ngathi risk take it or leave it ayathi ngiqala nokuthi ngiyicelebrate hawu ngathi uyicelebrate pho ngajabula kakhulu hey wazongisiza ngiyakuthanda umuhle ngithi yo and mina ngikuthanda uqhulana niyazi sijola Saturday njalo naye njalo loyo. phela ngithi angifuni ukuthi vele ngimbuze ukuthi yazi ikhadi lakho zilo elilinkiwe mind you amaphoyisa wakwenza lutho it's better ngizenzele namanje Wena nje usazenzela nje. ngisuke ngimtshele Yo risk kodwa. Sunday baby lapho engathexta khona uDominic nami engathi ngamtexta Sunday yabo lapho I was so frustrated because bengathi ngizongena kanjani ukuthi ngibuze indaba ikhadi ngimtexta ngithi ngifuna umsebenzi sicela ungenzisa phela ungifundisa umsebenzi hawu mina baby ngiyantshontsha kade ngikwazi ukuje Tuesday yakwazi ukukhuluma nomuntu usumazi ukuthi like it's your worst enemy Cabanga. and ufonele lady ezinye ngizolokhu ngiyihleka and then ngangiscreen athi ngiyeka abantu ba-screen record Ngampela abantu abangascreen record guys. ngiscreen record ukusiwa msuku akubonakali nima be-screen record ba block baphapha akubonakali Bonakala ngiyozobonakala. Kodwa guys ningayenzi lento
Niyayazi nante into eserious nento engamele ipost bafethu. And then vele asho like ngibuza nje kahle ukuthi ayi ngifuna ukusebenza nami ngenza njalo bathi hayi besifile kwanongoma yabona ukuthi asho into eqondile ukuthi ayichibekiwe ekhaya komunye umama wakwazi hayi vele icaci yabona nje sengifree me calling the CID. Siqhubeke sifollow guys khona sizophuma nathi ngene abanye. Ivideo screen video yabo lokho ukuthi uklike ngathi voice note but uvethe ubuso bakho. Yeah. That's a question. Ngiyamtrap. Siqhubeke sifollowaneni guys khona sizophuma nathi ngene abanye la. Awe man network. Cela sithephe nge-screen sifollow. Ayisemnandi indaba kunomzuzu. Network. Amanda kaphulu. Amanda. Yo. Leyo siyafa ngendaba. Bayengabuya ngekho Amanda ngathi. Yazi ngama ngisho indaba futhi ngaza nixoxele. Nathi sesidiphende ku-Amanda. Nakho-ke. Wasihamba. Halloween sengangizwa Yo bese si-worried. Sitshela u-Amanda nje ukuthi ngamqathazi ngoba nje ngesithola indaba. bengaphumi nganozi ngiyabona ukuthi sengiphumile mina. Hayi, sikwazi. Hayi ngeke sikwazi. Ngilinda uzobuya. Kaneka Asibandawo. abantu bebeqoshile isithathu sabo. Baba sebetha ngiphume ngikutshele. Akaphumi. Hayi thina kwi-panel thina simdefendile sathangaphume thina. Ngiyadla ithiwa lungaphumi khona kuzoqhubeka sixoxe. And then mana ngizokhipha ngifaka abanye bafuna ukuphuma or ngisasele ngasi. Amanda ugeza ngani bakwethu? Amanzi aphinki. Amanzi aphinki. Awabi Uthatha kuyena ungakagushi lamanzi. Ithini ngizoqedela indaba ke. Athi umama senthumana ngifonela iCID ni Monday. Angithi phela ngithatha i-weekend enkulu. Ngento i-weekend phela yaphela Monday yangithi. Yeah. Ngiyamfowardela yonke into. Athi sobona senzenjani manje. Ithini ngiqala qala ukuthi lo mfana usengitshele everything. Ngimbuza ukuthi hawu mabuya kwaNongoma ungosemlazi. Uma usuka emlazi yakwaNongoma usuke uthathe isilane uthi hayi khona umfana osebenza ngeke ngize ngisho igama le-story because ngoba sengivula i-brand. I-story sidayisa i-material yokwakha. Shuthi mangithenga into zokwakha but shankura iteni. Khona umfana osebenza khona bayodeliver uya-check i-cost nani bese-ke eyenza beyeza. Before before that ngithi mina ngisendele isithombe angithi phela sesikhuluma ukuthi ngithi ngifuna ukuzosebenza nani phela unani bathi ngithi mina angisendele isithombe sabantu ufuna ukuthi nibangakanani nodanga bami or kanjani asende isithombe ngithi angisendele laba bakwaNongoma and mind you yimi omncane ekhaya yimi umuntu westrad yabona yimi omncane wazi abantu ngithi mase sende isithombe ngihlala kuthiwa ngimazi yimi iqomist ekhaya yimi ngiqoma nalomfana ngimbuka umfana kumingqondo ukuthi no this one mathi ngisendele ngasendele nje emakhaya bebe baningi nyamazi asimazi ngisendele umama uyamazi ukuthi mama hawu lo mfana bezo deliver uye Dominic jala kangiphenduli lapho ufuna ngikuke iphutha la Dominic likuphi ngikhala nje ukho
phela manje sengifuna futhi nokuthi ngangithi uzokwenza la lona ya ukungama usenkingeni ungazi ukuthi wenzeni ukuthi nami ngithenzeni ngaba ngazi kodwa ngangithethile isikole ngisisixa ukuthi ngani angazi ukuthi wayezohambe uyashaya wayezokwenza i-CID ngimsendele on Sunday before kuvulwa Saturday Sunday sikhumbula angithethe baby siyogama kwamangoma kwamayithulele bathi khona ngoma kwamayithulele siyogama kanjani fonela i-CID batoga ngathi ngikwi-off mina abali phone Yo. ngifonela inye iphoyisa langakithi lithi mina angikhona ukutake off if i-case sebe-allocate komuntu straight yabo kuzoba ngathi ngiphathele icala uyabona awuzame yini imtshela account makagusha iphi account ongasiphi account iphi account yo mina angeke manje Nihambe yoyilanda futhi njalo. mafuna ukuphuma nophuma nodla Hayi makagula. Lapho sesixoxe enye indaba khona enye kade isiqephe esalile. Esali ngaqedwanga. Ngitshela wena. Ziningi. Manje uzobuya nenye sedlulile kule. Uzobuya nethu. Bafethu ucela follow. Yeah? Umkhumbuze Amanda Ngizomkhumbuza. Cinephi kombe? ngoba sizwe ngayo. ngiyakhumbula hawu ela ozongibhalela mina ngikhona ukubhala ilokhu nje kuma comment mamnyazi cha ngibhalela mama TN wena bese ngimtexte ngimtexte ngcinephi Yeah. Kanjalo kamama. Cinephi kombe? Uze nenye. Oh, emaphoyiseni, gcina emaphoyiseni angazi. bathi ngibize ithi 19 mana ngibize lo 1914 863389 1914863389 SS Zoom akukho konke kamaphoyiseni ngitexte iphoyisa 19143389 ningabhala wena kodwa lapho ningalokho nibhala wena angisakhulumi ngeke ngingakafaki imali yini ngikhuluma ngemali Ayiqala faka imali othi ngiyokufakela mina ngiyabuya manje. yo Amanda shem yikho ngeke ngimkhiphe la ithi ngiyiphine ngiphina bekamaqinasi Woza ngendaba Mina ngisaba nokuphuma ngaze ngangibuyisi lo mama ke. Hey nami ngeke ngiyise. Ngaphuma la. Ngeke ngiyise. Ngizoyifaka sengiphumile Ngifaka nje sekuphelile. Ngaze siye ngamanzi Amanda sabuya. Ya, mina ngangikhipha ngicabangile. Amanda shem uye noma ngaphuma aza kuye nesipele uyofica ngikho Sinahleli ngamandla kaAmanda. Hey, yabona nizobona ukuthi mina ngangidinga donation kwangempela debe ngangowa ngakhona manje uma befika ekhaya bafike bathatha ifoni kamambini ibina 2 weeks bengimthenge into nje studio kwathathwa nefoni yengane balimaza ingane amafees akhokhelwe ba ukuthi ihlale esibhedlela for 3 weeks 50 Kodwa nje into eyaziwa umuntu le. ubhidlikile lapho Amakoti. Sorry ngizancane. Ilento le ibank lakhe liphi? Captain Okay. wena bukansi ngiyakhala ayile field wena athi cha phakele kodwa amadoda kunini TikTok andiphakele amadoda abafana wena ngitshele i-CID ukuthi-ke okay idlulile ukuthi bagcina abangane bagcina bephumelele untshontsha kumathuluzi shokhe Next ukhuluma wedwa. Sakuza. Ucofe phi? ucofephi ngoku? Amanda buzo sis. Imfuba kaAmanda yonke lo ufuna ukuthi angaqhubeki.
Ufuna uThemlindi nendaba. Awuzwakali. Mhlampe wabungcono ispeaker. Awuvalanga ispeaker ngaphandle oyibeke kwayo. Mawufaka i-charger le, the sound won't work. Awuyibuyisele sibone uAmanda. Besilungele imali lapho sengihambisile. Sibuzo. Yini ndaba sikuneke? Lokuphume wena nje wahamba nezwi lama kaGuthi. Awuzwakali. Makutsho njani kanti manje sisi? Sengikhiphile i-charger ngiyangizwa. Okay. Ingacimile. Sengifakile imali angazi noma Ufake ungasho ukuthi ufake emalini. Bazi okay. bekidnap now. Amanda usasitshela ukuthi usiyofaka imali. Ushilo nje sethi naso yamase siphumile ngoba ngesibuye wena ugezi ngamanzi amanzi. Yabo hayi. Kuthi athi okay manje ngikhohle uxoxele bangene ekhaya Monday kuze sokube Tuesday. Yeah. Awu kodwa Jehova. Sasenkingeni. Umama ungitshela Tuesday ngila emsebenzini ngathi. Mangifika endlini mangishayisa emsebenzini ngigqekezile endlini yami. Yo. Jesu. Microwave, ifridge. Nani? Bathi nje ne-Wi-Fi, ne-laptop. Yabo lapha engabona khona ukuthi uNkulunkulu uyangivivinya-ke manje hola ngizenivivinyweni. Ngabe nankinga nalokho mvuke ekuseni ngithuthe because ngangifuna ngangibona ukuthi kuzoba yi-trauma uma ngiqhubeka ngihlala lapha yabona. Yeah. Angivele ngisuke ngahambe because yami. Kuthi ngeMonday ngiyamtshela ukuthi ayi lo muntu uyaconfess everything he has a voice note ama-video akhe which because ngasenda i-video ngizobona ukuthi u-realistic. Asho. Yangithola. Asho. Esile kwaDuma. Asho ngalo. Yo. Yo. CID, what you telling me, it's information with evidence. Ngafreeza maybe ilo i-hour long. Since ngibuza ngesikhathi evidence kumele kube njani. Ngiyabona nje la usuyitholile yaseyanele nje. Akukho phela okunye and ngithi noma ufuna evidence bangambizi ezena ne-information turn it to evidence nizombuza mina yourself I confess it. But we need to do it lawfully. We need to start see capital. Mind you, capital kabayanga since from Tuesday last week. So Tuesday ngimtshela ukuthi useswami kwamina useswami mamazi unehliziyo encane sidala. So enyenye nathi fuck uma ungafuni ukuyenza lento ngcono uyeke wayezwa into ngisho. Ngiyamfonela Friday Thursday ngithi ucinile necapital because uthe uzoya Tuesday. Hayi uthe usuthi wakho ngiyeke mina le case. Yeah. Ngase ngibhele izinye izinto sangivele ngithi yo. Okay, yabona nje sekuyibheka njalo. Hayi, okay. Kuphoqa ukuthi kufunakale ngifune ngizomabisi namakhaya. Abantu nje mara bakhulu nje. Ngibabisi. Ngibachazele ngibasebele because wathi sena everything. Athi ayilokho sendele khona ngicela ukuthi enough. But ba abantu abangabambeki sometimes usipangeni basemlazi bakwanongoma yabona. Yeah. Ubona wena yenza imithaphu chu. Na. Yedebhen. Angiye Durban ngibele ibhasi lapha. Phela manje emsebenzini kubatshela ukuthi akaqekeziwa umsebenzi. Ngeke lokho. Ngeke. Ayakuzubusha inkinga zakhe zakho. Kumele ngisebenze Friday. Lapho ngonde uma ngicinga 2000 ngo-April. Ngonde. So no. Ngiphoqokile. Mangishayisa la ngihambe ngibhukhile vele ibhasi ngihamba nomngane wami lo msuthu. Ngithi ayongikhaphela. Ngiginqe ngebhasi endleleni. Ungakhali-ke kodwa nathi sofuna ukukhala nje. Angikhala. Amanzi. Manje ngifaka imali ngikhala. Fakhala. Mara nale filter ikwenza kube worse angikhali. It's this filter.
vele ngifuna iyasaba but manje sesingekhona iyadabisa le ndaba ucabanga umuntu ophaphayo mabe menza nje Cabanga yo. And kuyazwela. Ya, shame. athi Buhlungu. wena ilo but luckily ibe ngiyahlala kuginqa but like kwaba nje nakho yabo not ukuthi laginqa but kwaba ne-accident and then kuphoqa ukuthi manje njalo nginandi mali ngibambe ibhasi nje ngiyo ukuthi kwamali leyo ayisekho Yeah. kuphoqa ukuthi manje lesiza transport phela ngesilindeni kuthiwa kulinda ibhasi esuke eJozi liyayithuthisa and mina ngenza imeetup ngoba nesikhathi ngo-6 no-babe khona sohlangana khona ngijwayezwa lentolo Yeah. sikhathi u-4 manje kumele ngenze uplan ukuthi ngifike lapha because ngimtshela ukuthi ngifika kanjani eDurban ngimtshela ukuthi hayi ngine-interview ngizobhasha at wami ngathi uzongibona konke kanjani Yeah. sharp mese sizama transport yasiphiliswa kwi-board sasesise-Maritzburg angiyazi but bese sofika Yeah. but Naseniseduzane. ngiseseduze bengekho bed kubanjwe i-bolt isise but iyayidura because kwanetha isesekuseni nje futhi Yeah. hayi isibeke khona laphaya hayi afike hayi babanjwa kalula ngengisho ukuthi babanjwa kanjani but fike uzobe ukuthi umuntu wamtshela ngoyithithize but athi umuntu wami and sikhuluma kahle namaphoyisa ngithi mina kume ukwakhe ekhaya because abantu bahambe nemali 50,000 akusiyo imali ongavele uyidobhe ukuthi makuthatha 50,000 stock like thatha 100 rand 50,000 uhleli kumama ubuzohlala kimi kubo bese ngakabi nemaplan for the fact ukuthi ubusekhathini namama kusho ukuthi bekunento ezokwenzeka anytime soon ngisacela ukuthi because umthetho ubaba ukoga ngasamoya ungishuthe no-cash like ube transparent like uma yonke into Lapha kalona uthi ukhuluma kumuntu oseke waya kubo vele. angithi bengithemba because ngiku-social media ngicabanga ukuthi ngeke ngize ngabe Cabanga. athi ngicela ulokhu nje ngithi mina gcine yiphi mani ngiphazamile ngiyayeka-ke mina athi ngisacela athi unemali engaka ekhadini ngibatshele lapho ukuthi hayi ukuthi ngizama ukuthatha imali zabantu but mina liyanetha indlu le kumali kumele ngabe sephelile ingane sesibhedlela miyibuya ilimele wethu limele ekhaya angikukhona ukuhlala endaweni ebandayo kumele ebuye indlu isi-right cha ninginikele imali abazobuya nayo namhlanje because umtshela ukuthi bafike nemali angazi kwaku-101,000 ngifuna uphosha inyama ngifuna 100 ngifuna 55,000 lo muntu naye masenza i-investigation yakhe lo ka-100,000 uzokhanda ethatha kuleyari imali but mina for the fact ukuthi it's my effort ukuthi ngenze yonke lento le bekungenzela ukuthi lo abamenzela manje uthole justice I was doing justice for myself Yeah. but alright bese masifika laphaya phela mani baje ukuthi ngithi gebe kumele kufunakale isibhamu nami siphethe naso ifoni enayithatha iphi but hayi isele kwanongoma buza phela iseliphi As screen record njalo guys. bethi isele anoma ngathi ngikhoda nginamanga bethi isele kwanongoma isele kubani hayi umunye umfana ngisho indawo yakhona amaphotha kwanongoma kuthiwa hambani nifike nithathe ifoni nifike nifuna ifoni ukuthi kuye ilapha enimthatha khona-ke thina sesobubuza imibuzo okuthatha bamthatha bayithola ifoni yamanga njalo bese bamthatha nini iSunday ngithi mina ngifike eDurban Saturday ekuseni uthatha Sunday Monday kumele amlande lapha amagudumela ngiyobiza ngamaguthumela kumele amlande ngamaguthumela aseDurban angithi bezohlangana khona isitori esifanayo phela ekuseni kwa-2 ubalekile kwanongoma yabona nje into engamaphoyisa yabona nje hayi mina ngi-right kuthiwa ubale kanjani umuntu ofikayo ejele ongakaze waboshwa uwazi kanjani nakhona ukuthi lama ukuthi left khona abantu sebehlalele 50 years ekwanongoma ahambe kanjalo lo wamatho bamshaya ngempama yodwa bathi 1 abasebhodlile hayi sile nje vele thina kwathi uthatha ufica omunye umama ney'ngane satshela iy'ngane Awesome guys. yini Ngisasetiyeni. Ngasibonanga nokubona Gcama.
lalela Uthile indaba nje sengeqekile. Kodwa zifana Amanda ufuna sihlukene. ukuphuma? Amanda ufuna ukuphuma? Hawu. Lutho. Asiqhubeke sifollowe phela guys, khona nabanye bezongena. Cela nifollowe. Isebezophuma bonke. Cela Follow nifollowe mina guys, abana follow. 80 bazophuma safaka ilo entsha. abaphansi kodwa bona bangibuyisi. Kusasele nje le ndaba yespoki. Mina ngikhohliwe. Nani nalindeyo, Ama-short. Le isi emotional kakhulu. Nale yama-short. Yaphelela lapho. And then yangaphelela lapho. And then onto uNkulunkulu mina wayezongivimbile. That's why angibazi onto kwana. Ngabona ukuthi like he came to train me because labantu abangenela mina abazani nalabo yabona ukuthi shuthi inkinga vele zidalwe ukuthi izokwenza. Yeah. Laba abangenele mina eGoli abahlangene nabasemakakhozi umuntu ngithi ayi shuthi abantu ababhoda. Abantu nje abahlangene amaphara enkosi ekuyilambele. Ngase kwaphela kanjalo babo I don't know if baphumile angibazi bahlangene futhi. Then baphuma kanjalo indlu yaqhubeka. Kodwa ngoba wakwazi nje ukuyakha yo. Imali ngibabuza ukuthi izotholakala kanjani bathi angeke ngize ngithole icase ingakafanelanga. Kumele beboshwe kuqala. Cabanga noma into baboshwe noma kusho imali ngiyithola. Cabanga so izinto engeze uzithola kuba uyilwelanga nje wena. Ngavele ngathi into engidinayo ukuthi I can't put too much effort ukuthi ngithola abantu. Base ngimnika ngimnika esandleni. Phela isekho noma ngabantu Yeah. abayifeki. Ningivela ngisho sekunjalo sengithi minani. amaphoyisa ayikho indaba yawo. Maphoyisa sometimes iwona nje abasha. Uyaye uzibambela futhi baphinde bakubophe. And okay, ngenze video. I think leya video ngama-highlight ukuthi ngiphosa kona ngoma 312245. Ngathextwa ngenze ngimusho ukuthi angifuni ukuthi ngigcine kuyisa ukukhuluma. Yeah. Athi umama sacela ukubuza telefoni. I think it was like June. Ike yabuya lo phone. Ikubo ise-police station. Hawu, bagcineleni? Bathi mama mabedlula lephi mabebukwelanda bethaletha ibox yefoni bezokhompela ukuthi yilo kukahle Hawu. phindanga wabuya. Then wathi mama ngwanaka usikayetsa tsi enemies ne tluela ntho. Wathi ngiyeka ngathi let bygones be bygones. Yani. Then kwase kwaphela kanjalo yabo ukuthi emotional bese kuba khona umuntu uyewena ihlezi uhleka ngathi awunenkinga bathi nginkinga. Lapho kuma comment abantu mase bekhuluma yo. Bona ukuthi khona abantu abangathakatha la iminyango. Especially amantombazane guys, amantombazane yo. And mina Banenzondo nje futhi abesifazane bona benenzondo. Yabo abesifazane babevengiqeda uthando nje. And you know what, mina, something I just saw since ngapost mina vele nani kungathi mina I'm not serious empilweni. You understand? Ngumuntu olenza joke. Yeah. Bebengithanda abantu mangijoke. Bebengaquote next like if ngithi like angazi man like if I can say nolwazi ne-weave blonde uyabona ukuthi ngisho njani nolwazi ne-weave blonde kusacela umfollow back uyabona bebekuthatha as ijoke before. Yeah. After ngapost indlu siwazi izindle ilo blonde ngoba benga-afford ukwakha indlu Umona nje. engikhuluma ngayo. Mona and uJoe. Umona. Lapho wena usukuthi nje uyayidlalela ungazi ukuthi umuntu hawe uzoba serious. Yo. And mina ngikaze ngaba serious yabo. Mina yabo nje mina ngidlule lento ngaze ngathakatha yabo nje uJohn ngize ngacisha ukushona yo angibacabangi. Laba bantu And yazi ukuthi ke abantu abacabanga the more umonela omunye uJehova uthatha ngapha kuwanike lo. Yebo. Wena ubona usafara kanti lenhliziyo yakho. Inziwa yakhe embi. but bazoba right guys. And I think inhliziyo zabo igezeke. Lapho awubanaki shame uzenzela ama video ngathi nje mina ngoba ngitshela ukuthi yabo after the whole situation leyenza ngo-April I think ngatraineka ku-social media because by the time la bengithola khona inhlamba ngathi cabanga uthi umuntu wena sibebe and uthola ukuthi umuntu uyayisholo nje just for fun wena sibebe uzofaka kahle ukulandela
by the time uyabona ukuthi impilo sengiphe nabangena ecover uyabona kukuningi mfethu kwenzanje ngesikhathi esisodwa futhi. Asibisi Marcus. Hayi. Ayenzi leyo nto. Hayibo asifayile imali njalo yamakaguji Nkosi yami. Ngeke phela saphuma. Masiphuma la somfakela. ithini account Awuphina ngathi amanda. 19148 bani 8633 bani 339 3389 kazi nithini 191483389. yedwa uma cela ngibhalele the right hayi la mahliphi Amanda uyibhale mfethu. Sesisho amahliphi awunomona ke nawe. Siyabonga Amanda sesisho amahliphi. yabona onato thina esihola kusasa Saluyiphini anytime thika but guys balokune le I've been message through then the worst. If I can tell you my life yo mina umuntu mina ngihlezi ngisho ukuthi akekho umuntu ongenayinkinga bafuthu sisingamane nje singamboni bampenze thenga iporch thola ukuthi the big problems behind the porch akekho umuntu ongenayinkinga akekho Kodwa ungichaza musubalanda ubhayizani. nakuthi mina angifani mina ngizwana nokujwayela amasimo Ungabi weak. ungangifani Ngiyakhululana yazikhuluma same time then ukubamba. mina ngizwana nomuntu onjalo othi ngamsukela ethi uyavela la avele othi cha umagutsha ngisukela ngithule nje hawu and yibo bakusukelayo senguma comment umuntu vele akusukela akubize ngichaza mawusubalanda wena umama wakho akazelanga wabola amathuba mawungena ku-inbox ubolile yena ngabe mina endabo laba banama account nje vele nje iba vele beyiseyakhulu nama fake account yo Hayi Amanda. Uyabonga ke ufaka kanjani 5 rand ebank usudlala noma. noma imalini lo nayo okay Ngeke 5 rand 10 rand 5 ya. 5 rand jayise sacela laba abafikayo uzofika u3 rand no 5 rand. ngiyakutshela wena yo sengizophuma manje ngiyaphuma ngo-20 past Ngoba nini Ungifollow bathi pasiba. asifollow nene khona sizophuma ke Uthi undanda ufuna uba umoderator asifundi wazosiqathaza kabambeni. wena kube imota yimi moderator Nawe asicela. Amanda ngaba uyena. 7 Ulungile bangena bakaguthi nina nje nizosiqatha. 8 unandathu ngizwe ngiyamthanda naye Amanda nje ngathi Hayibo mina Marcus ungisuseleni kade nguyena nje. qasho ukuthi ukuyifakile sisi Elile kodwa akuze kathi ungaphenduli bese kuya ngoAmanda uzoshule ebhadi zokwenzela papa. Uzozibona hayi abahlangana kwipanel sicela ufollow uNondu afike ku100 ngibakhipha bonke futhi asiqhamuqathatha mase siqhubeka nendaba yesport ngizoqhubeka naye ngizobe nilalele ngokuthi Sengizoka mina ngigadu Amanda. ngikade ukuthini Hayi guys, ngehlisena abangene nabanye sibe Sekushoda 3 guys ngiyanicela. 1 fakalta bakhiphile hawu khila kawo andama ukuthi bantwana oh umotara welele ngisa-eda njalo bantu baka-TikTok
hayi bakwethu wasele usange mistake baningi abantu nami ngicela uku-add awukhostanga ke abakhona yokungidumelanga bana bayisi no crying emojis lezo ningafaki asikwenze lokho Siyabonga nkosami kuningisalinda. Kade silindile. Sifaka F1 lapha kuma-comments kulabo abakhalayo ukuze bangasivaleli live. guys Ngikufuna nendaba. ithi ningahambi ithi ngifuna i-charger engasi-wireless because le mangifaka icima ispeaker and ifoni yami ithi 5%. Ngiyangizwa ningakhali ngiyazwa ngiyazwa Ngathi eside phela nawe. ningakhali kodwa ningakhulumi kakhulu mangizwa ngiyazwa Sabo sangena nathi aya. Kunini Isikhala. Kunini. Kunini silindile. Ayibo. Kunini silindile. Ayibo. Hello Magakushi. Yes, bakakushi. Akabuye nendaba. Asimhlebeni. Uphiri uthi asimhlebeni. Guys, uyapress inamba yakho uma usune number lapha ya16 uyawupressa upress ama plus signs ukuze baconnecte nalabo abaphansi abasiconnectayo ne. ngithola ne-charger mina Inamba yakho uyayipressa le encane lapha uyayipressa uma uyipress inamba encane kuzobe kuvela ama plus signs uyapressa back lawo ama plus signs so that bezoconnecteka nabanye abaphansi. chazana ukhona ungamlimi Akahlala lapho phansi Amanda hlala lapho phansi siyabonga. muhle le phansi mina ngizocela indaba mina izokhatha le ndaba ene i-charger cabanga uchajile lo and angazi babhizi lithi mina ngizocela indaba Makakushi yesibongi cha. umuthi komjaha hiyako Kunini silindile. ahambe ashuthe kwi-apartment ne sisho ukuthi yabo futhi ngasho ngathi noma thi izinto ziyafana le apartment ile eyakwaSipolo ngimbuza ukuthi afone ngakusasa ekuseni ngabo 3 ishmani yasilesiten zenza lathi zirani zonke mina mangikhulu ngithi mina afone ngakusasa asikhombise lezi zihlama zamabhuluka ngithi ahambe aye ku-wardrobe abone i-wavy orange yabo angathi amakhala but leya i-orange lokho oku-bright engqondweni yakhe uthi shouthi une-girlfriend uyabonani ishiya nezinto zayo la ngithi mina awuhambe uyobuka lo wavy leyo like uyayibona iwavy ekudala yahlala ngithi mina mhlawumbe ugele umdala uhleli uthukile and laphaya yabo ama-apartment ako-Mall of Africa uphuma ngekhodi yalo muntu ongenisile ayeke uyihambele kumele lo muntu enze ikhodi uzodlula unikise ikhodi lethu uyahamba akukho kude wona amateksi ngawabamba wona mengingaba brief inkinga isekwini mebuyela uyiva isekho asikhale joba iseke wethu ngisisa relax uyibona neyibhoka relax maybe izobuya leyo wethu ube right abuyele ku-dustbin amabhulukwe anamaka siwabonile ngithi nasi ku-video call dololo beqhubeke ngithi mina because like uma ubona amadimoni omuntu akumele ujampise ukuthi uwabonile yabona ngithi mina uyebuya nje u-act right umtshele ukuthi ishe awusekho right and ngithi abantu like noma othwele umuntu ne uma kuma-period abangifuni umuntu kuma-period angithi ngingamtshela ukuthi ufila ngathi uzongena kuma-period sharp mebuya uthi hayi ngimtshela uthi athi ufike sesareyethu hayi uzohamba Monday mase ngimsebenzela yabona ukhuluma into lapho bengasebenzi ubafo qamba manga hayi asuke ubafo balale khona ungani uyasifonela ebusuku uyakhala ebusuku ngabo
ngabona eve ngabe ungcobe khona umntwana momsuku cause mina ngiyemingithele uyakhala njengoba kwenza and nathi si-worried phela because siyamazi ukuthi kunezinto ezi-off neqeda uyamnqabela ukuthi ahambe uyabona izinto kanjani athi ngilale uthi yikona wayishutha futhi leya nto wayikhombisa into nathi ipeni yabo bese liba nento engathi tennis so yabo ngiyakuzwa Ngiyakuzwa. uthi phela ebusuku manje sekumele uthi like indlela bese ngimsaba ngayo bese ngimsaba like ngisaba nokuthi no because ngiyabona ukuthi something is off ngayo uthi ayi megumula athi phela manje sekusikhathi but uthi abayevanga seferini bayeva manje uthi it's like ugayi bese feel ukuthi konke engiyibonile yabona or lezi zinto zakhe ziyamtshela uthi ijomboro njengelo labantu abanomali nela bese liba neguluhla ngiyangizwa uthi like leli guluhla aliqinanga lithambile man umuntu like iguluhla elingaka but uma ulibamba lingaze lifike ekutheni libambeke icala lithi ngathi sikhumba sodwa uthi ayi and abafuna ukungiphendula lapho amanje bengiphendule yes uthi athi ngisacela-ke ukuthi senze nani and kwasekufanele shemu besondla loya bhuti ubondla kwanani like yabona like angazi mani besitsho isikhathi eside futhi kungayiwa leya nto ebese-ke ethi uyariska utsho athi hayi ngimnike phela ngithi uthi like uthi athi ngimbuze futhi ukuthi why iloya yakhe ijombolo lakho liso alisokwanga njalo but linini athi nabona niyahleka ninganisho ukuthi Okay, silalela. uthi mara linejombolo lililo uthi athi ngekathi bese bazongithoka ngathi ngalimala yabona nje achaze ukuthi injury uthi futhi ngi-understand because kulabantu kuphela lapho kusokwa khona uthi alifake uthi ngifile ukuthi khona igumuze liphakathi uthi afake ngakodwa akhiphe akangasifoni nje uthi uma elikhipha ukhipha seli-right uthi ukhipha seliso alisekho leli gunquza uthi ngiyalifila ngaphakathi meqeda ubhuti uthi like akaze athi 1 2 1 2 yaniswana ngakodwa nje washiya ijomboro waphuma wahamba ku-Netflix ungishiya nguphi mina ngimshiya kuphi Hayi. Jombolo. Hawu, useqedile njalo. Inside my inside. Hayi, Jombolo phela. afuke aye ngiyazisa gosami yazi ngamboshwa Awubizi igama nje. Usemshiya nejombolo yini? athi avuke uthi afike vuke ngale uma efika vulu uthi like ngiyakhala uthi mekufaka akubanga buhlungu uthi cause vele benginasesila ngithi akubanga buhlungu kube nje into engizwile ukuthi yangena ngithambile ngihle jombolo eligunquza uthi angifila ngobuhlungu uthi ngene mase liphuma ngiyabona ukuthi liphuma lincane ijombolo manje alisekho into kuyo ngimbuze futhi ukuthi shure bathi hayi kunokunyamalala ngelo but inside ngiyayizwa ukuthi kunento like tennis around isini Sele phakathi. asifonelanga enani Ukuthi hayi ngathi nginenkinga. and sithina senzani thina siyachatha kuphi ijombolo senzani ukukhuzile ngalomfana wahlala washiya ibhondo ikhathi lapho boma-10 ebusuku simtshela ukuthi thina yikho into esingayenza noma uthi sifona amaphoyisa nawo labufakazi amaphoyisa wakwazi ukwenza into something ekanjalo ngiyabekhophela ukuthi khona into esele phakathi ume batshela ukuthi nadi ipipi lami liphike lisele uzothini and ngesikhomba ukukhipha lapha khoze kuphunywa ngekhodi manje ekuseni ezomdropha uright uthi hayi ngigcine sengingasafile ithi uyisilima ulicheckile ukuthi libuyele epipini wapemela ulicheck ukuthi lisesekhona lapha ekhululweni Usaqhubeka. usasitshela ukuthi usungcono amazinda yini ongcono yona abuye maybe after 3 days nje kuphume wena asiyekele indaba futhi Newoza nayo. Seyeke usuzoyiqala. mina ngithanda indaba Uma kusho ungasenzi kanjalo. Uma kafushi. Awukwazi ukusenza njalo. Kunisilindile le ndaba. athi mina nebuka ngama-email angakanani ngizoxoshwa la Ayibonge kuboshwa sokuvikela.
Hayi siyatapa phela siyatapa. Okay, athi ngelinye ilanga yabo mina angikaze ngapha ku-miscarriage yabo into kanjani angiyazi ukuthi njani but phela abantu abayaziyo bayasho ukuthi it miscarriage uyableeda manje lo muntu uyajova implant yabo nje kuningi hlangahlanga athi uyableeda. Kuyini Guys, sibe singakhohlwa bo upress ama plus signs guys. Singakhohlwa ukupressa ama plus signs. ukhulunyiswa ngemali lo muntu? Imali siyifakile bakwethu. Athi guys ningakhohlwa ukucofa ngizocofa mase befike 50 bonke labo bantu. Hayibo. Abanenza iqiniso bakithi kuma comment inkinga yenu manje. Nathi la ku-panel sifollowane sodwa ke please. Yeah. Mase befike u50 bonke. Kushuthi soqoqela kusasa Jason. We understand. Ha. And if ibattery yaphela ina-3 manje. Angayithola ngani futhi charge? Angithola ngithi mangifaka Solanka ithi ngifakele mabefika u50. Awusikuzwa. Hayi shona. Okay. Abana ama coins guys nawa ya ama Donald laphana kosama 100 nje 1 siba 143 la. Khona kuzoqhubeka umdlalo omuhle. Besithi fafana ngama gift. Yep. Press on guys ama plus signs wa press back la. Yes siyachepha le screen siya like asishare sibize nabanye sishare sifake nama gift lapha phezulu noma ungena iDonald ke ufake okuncane nakho. Buya phela maguthi Ama Donald awu5 yokungenani. Ama connections amahala guys awekho ufaka noma uHeartMe lapha phezulu guys. Onama coins akafake something le ndaba siyayifuna sifuna ukuyizwa bakithi. Hawu lokho kufake mina ngedwa iDonald nje akekho nje noyedwa nje one Donald la ekhaya. Sibo 143. Ningakhohlwa futhi ukufaka ulona uplus laphana ku-join uhathi uyanenipred laphana. Cha Amanda cha Siyabonga. Ngithanga ngibe moderator la ngabe sengishane ehlombe manje kucace kuze abantu bakhuthale bafake. Ngicela kube moderator lapho setha lapho kuma settings. Indaba izothi ngeke ngihlise ngishaye. So ndandatho umoderator already. Ngizobuya la mase bonke labantu befike. Right. Wozani guys ba connected ispress ama plus signs bafike ku50 musezansi lapho uhleli phansi bafakela ama plus signs bonke bafakela ama plus signs lapho mangabe uphezulu ngicela upress inamba yakho Sane ngicela upress u42 wakho upress ama plus signs Sane ngiyakubona yawapressa ngicela uwapress yes Sane usuku 50 Uma kusho onisile la kuma settings zakho. Kube onisa ngabe sengibakhipha u50 ngifaka omunye Hawu. Noma kube 100. Ngoba abanye bathula 100. Ngoba bathula 100. Yebo siyabonga lapho siyabonga Maneli.
Siyabonga manene. Abafaka uHadmi guys bazongena kuqala. Abafaka uHadmi laba abafaka ama-gift. Laba abafaka ama-gift ibona bazongena kuqala bazolandela so prioritize bona. Abafaka ama-gift mulapho phansi send i-gift ufaka uHadmi silandelisa ngawe. Izilisi zohamba kanjalo ukuze kube fair yabona. Sibaphesele guys nabo siba-connect khona bephansi baya-connecteka upressa nje ama-plus signs enambeni yakho le encane lapho phezulu. Nabala ekhaya abashopnight bona bazongena fast. Asenzeni-ke asiphusheni sihambeni. Nhle i-account yakho i-private useyo-connecta ngale baya-connecta i-account yakho kodwa i-private. Unhle nolindo kuhle ama-account aba-private kube u-Z. Uhost wethu ayikhona ukuyisetha leya moderator ngabe ihamba kahle into yakhe. Host. Sicela ubuye ma-angel ubuye phela manje. Oh yeah, darling. Hosta. Mama sethi. Kosami khona kade bebuyile bakhala yabona nje kosami kade efikile uMadlamini wawukhanyile wemagusha azenze njani lapha kuma-settings. Uba none Lapha kuma-settings kuma-settings lapho upressa u-moderator bese settings bese wonke amalento le wenza be-green unika u-moderator i-access yokwenza kahle yonke into abe green amalokhunjana ka moderator wenze wonke abe green. Welcome Maneli. Ngasikhipha manje. Ngikhipha lapha bathu. Hayibo engasikhipha hayibo sikhishelani. Kukhona Kuba amanje. Guys mina ngiphumula ngizoba moderator la ngifuna ukuba moderator. Kuba Amanda. asiqhubeni ngabakutshela. So uchomi ke guys. Umgosi bo. Niyangilalela noma? Silalela siyaxolisa. Ngiyalalela indaba Sifake igcona phansi la. Ungabami Cela umgosi. athi ishiyenzana yabone nama mistake engenza la. And asisafoni yazi. Angabe nokugula nyani okuncane nje. But sawuba right manje. Naleyo nto sesiyahleka ngayo nje. Sesiyamchukuluza ngakho ukuthi wajola nesipoko. And then athi agudle ableed. Hayibo umuntu uyajova. ukuthi isipoko or bekathathe lento lo muntu makakuthi. Isipoko lo muntu noma bekathathe lento. Yophila. Ayicisha into yokuphila mfana leyo akwazi ukuthi isipoke. Kwangasisipoko sasisemhlanje. Ngasona. into yokuphila. Yeah. And then after 3 days, 3 or 5 bleed. Not normal bleeding. Lokho kokuthi ngathi uhushula umntwana. Ubufuma namahlule yabo. Ngathi leli guquza mase ngibuka ngenqondo yami. Ngathi la sesihlaphazekile yabona. Leli guquza yakona. Kala inkinto. Liphuma kunezinto eziso ngathi ingane eziningi understand. Inyama kanje. Inyama hayi ihlule legazi. Inyama yenkukhu yabo. Isho ukuthi lifike lazala ngaphakathi. Engabe kushuthi banithwala into yahlala ngaphakathi yayizokwakhela ini guys. Sesiwaphila yijesi. Aye kudoktor. Uma efika ku-doctor and waya ku-public, I think uboya ku-private okuzibanqa. Yabazi barude kanjani. Ubuwenza nje i-homemade yabona ukuthi bekhiphe isisu. Uyabona lo bokurude nalo. Bephuza izinto abamphuzisa khona. Let's say uqale Monday nokubleed aye eklinikhi Tuesday. Isipika sakho macele bo. Bese Wednesday iphehla. Ihlala omunye 3 days.
Usehlale efake iphepha ukuthi uyasaba ukuthi anytime ngingableed. Unevuka. Uyasazi isibungu. Sithi Imake ngaphakathi noma kulento ephumile. ufica asehleli so ephedini. Awe ma. And mind you ubuza ukuthi aphumaphi awaphumi because sathi phela thina khofa zakhe manje sibuka ukuthi Hayibo. kwenza njani. Uphumaphi lento le iphumaphi? Iphuma ngangiqala nokubona yabo ngunesi mina manje. Ngangiqala nokubona ukuthi kunembobo encane kukwini encane ngiyazi ukuthi Inembobo ingaka. Yokuchama. iphuma kuleyo mbobo. There's no cause thina sasithi ithi clean maybe uhlale phekwe ebolini or lenyama ilelile ngaphakathi. It's zoklina ngomunwe asazi. Kuyanuka yini pho? Nima ngake endlini nenza yonke leyo ngikhuba leyo hawu ingane. Obviously kuyanuka bafethu ngeke hlale kungani. Wanganuki kodwa shenge. Nganoma kwasekwenza ukuthi into eyinuka ukuyileli igazi laliphuma kuqala. Lanuka lokho ngathi inje bolile. Sithi siya-check-a dolo lo iphuma kule mbobo encane. And isiphuma leyambobo wena lento ehlahlamisa igazi. Leyambobo encane masivela kancane mase siphumele sithi bhuqu sibe kukhulu. Mangithi Uthanda imali. Leso Lisa ngaleso sikhathi usatholakala usatraceka limlisa noma uvele nje waphila emoyeni. umlisa ngalelo langa lelo bagcinana ngalowo msuku kwaphinda ngomthola. wathutha ka-apartment. Wena usengayi komcheck wena ngayo-check-a umthakathi. Kuyacaca vele nje kwakungasiyo umuntu loyo nje mhlawumbe kwakuyisilwane sakhe. Wayengalala nami ngamtshela ukuthi cha awulalanga aye kudoctor odoctor phela bazokunika amaphilisi bekutshela ukuthi une-STD uyabona lezo zinto lezo. Bemnika amaphilisi engathi maybe waphuma lezo bengaphumi zibeningi maybe ziba u-3 2 ngosuku yabo. Namhlanje iphume imangala nansela. Isibungu guys, isibungu yini isibungu. Isibungu. Isibungu alikhinga. Guys, ningafaka ama-emojis akhalayo guysini. Ningafaka emojis akhalayo please. Athi then after sathi sakho omunye ubaba osebhinoni. Because phela sasesingathini ukuthi sisebenze njani. And mina sasesimkhatha off ngona umngane wami. Manje wengasiwo best friend wethu. So mase seyinkingene nje vele kulula ukuthi umkhatha kwakho. Khona ngithi yabona izizosuke zisekini. Ngehlise boss gezwe. Hayibo. Ngangifele mina into engayazi. Ngifela into engayazi, ngifelile ukuthi Uthanda waphuza nje makuthi. Phela thina sasifuna ukubuka ukuthi kwenze njani ke la. And into that uyayiphuma uyabo nathi ipenana mama yabo. Uyabo imbobo yalepeni ingana. Iphume ithi. Asiphume ngaphandle bese ibhuqu ibe enkulu kunembobo. Iphume ibe imhlophe. And then ukwase after sayibinoni komunye baba lo baba waswamgeza kwabarathi. Ushuthi wayidinga umuntu wesizulu kahle kahle ushuthi wayithathe lento vele lo baba lo uhamba yifaka nje vele ingaleni zabantu. Kodwa nathi cha sifunda isifundo uyabona ukuthanda imali siyohamba isilala nayo yonke lento. Ukuthi masingathandi imali sizothandani ngoba lento mase umune zesithwalo bese because lento uma mina I believe ukuthi uNkulunkulu uyayiplan impilo yakho before Ihambelana nenhlanhla kodwa. unemabhadi nje vele isidala ungathola uqoqoqa hlwephu naye uthi uyazama lezitulale nawe umuntu oyihluphekelayo nje. Uthuthi besazama nje uthole lento ke wena manje ungatholanga ngisho. Ungatholanga ne-100 and abanye angithi abanye babephuma amajele balala nathi manje befuna ukugeza izenzo zabo. Akhiphe ibhadi. Inyama. Lapha bayekeki bafethe abafana. Abanye bafelwa abafazi balala nathi. Nokuthi awukwazi ukubona mase qhamukile phela ihlangana nje restaurant awukwazi ukubona ukuthi lona akuthathe lento. Lona akuthathe lento. Inkinga nje. abanye babulala abantu belahla amaqungu kubantu besifazane. Ngiyabuya.
Ngiyamthanda kanzima. Asiconnecteni guys, ama-numbers awahambe yazi ngesiphume bathi bengahamba ama-numbers. Abasaconnect ngampela bashawa plus sign. Manini guys, nathi ngicela sonke njengamanje sishareni ulive kanye sonke sithi share. Sishare uzothi share lapha kwi-arrow uthi copy bani? Copy link, ya, ucopy link. Khona bezofika nabanye bebaningi shishe 100 behle kungene nabanye abantwana. Yabo nje uMandla mina wakukhanyile lapha kunini Nkosi yami. As present guys, ama-plus signs, as present, connect, siya-connecta. Sikhulisa ama-account guys. Amaphutha, izinto ey'ningi izozidlula masingenawo ama-followers anele. As-connecteni guys. Akekho zoba i-celebrity, siya-connectana sonke. Nje uma ungiconnecta, ngiyakuconnecta, kanjalo. Asenzeni guys, asenzeni. Ungakukhonektanga uyawulanda nje akucala lelo. Ngiyawulanda Jesu wami. Uyawulanda nje ungene kwi-account yakho ubheke nje ama-celebrity ongawacelanga. Uyawalanda. Siconnecteni guys, sibambisane. Okay. Yeah. Angikwazi nokubona abaconnectayo kwizansi ngabe. Yabo nje uPrecious baconnect bonke laba baconnectayo kufanele kuqalwe ngabo nje baconnectayo kuqalwe ngabo. Sizoconnecta back nathi. Mama. Uthini wemacelelo umuntu? Heart me guys, heart me siyabafaka guys nama-gift lapha phezulu. Uma ungenayo i-Donald, cela ufake noma i-perfume noma ice cream ke kuyashisa vele. Noma ice cream nje guys. Ukuzosijabulisa. Noma ice cream nje lapha phezulu nje. Upressa lapha phezulu lapha ku-host vele ufake izoya kuyena. Ntofo Nkosi yami sikufollowile. Ungabalanda follow back. Please guys, connect. Press plus sign. Wona wonke umuntu uzowupressa back naye. Nalapha phezulu eceleni kwamaguthi uplus laphana uHeart Me sendani laphana lesani happy laphana. U1 coin nje guys, uHeart Me u1 coin yi-cent. Ya ziyanyuka ke manje inamba ama-numbers ayanyuka. Asiba-connecteni back guys, back. Isiphetho sendaba besizosiza nje kuba yangena ama-coins. Laba ama-account private ngicela mase befika ngalana bashaye o-follow back kubantu. Bashaye o-follow back. Oza nendaba makagushi. Siyashare guys, asushareni lo live bethu bathi kwanda abantu sebehlile. Asushareni. Ushaw copy link or repost. Ubani lona echo? Umacela. Ngicela ethini? Uyabapressela ngithi lapho analysis. Ya ngiyabapressela basha uplus sign bona baconnect. Ukhona naba-private guys. Cela besifollow benze back. Because masifika lapho plus sign akwenzeki. Siyabonga good guy lapho ushare live. Guys nani ngicela nishareni. Masishare nje bazofika ama-numbers abemaningi ngokusheshe kungene nabanye. Wonke umuntu nje la ehambe etholile connection bakhe nje. Umupha njani Rose lalela sanda sami yabona ungene lapha kwa right wakho kune box engathi ngakhisimusi. Ibox engathi ngakhisimusi press yona ufike ubone ama gifts ahlukahlukene lapha.
Nina guys ngihlelwa uma la yazi ngiyabona ukuthi niyafollowana nani la ezansi ku right lokho. Bathi qala ngepanel lapha yana niba press plus sign phela sizophuma yabo sesizophuma sishoda kancane. Khona sizophuma nathi. Yes, thank you Thuli. Khona sizophuma ngithi nani ingene kahle nani la kungcono kanjalo. Nani ingene kahle nani la. Umacebe khulu ilona yakhe yahlupha yazi. Macebe khulu usivalele imic yakho sithatha sami. Ine echo nje yenza ukuthi singazwani kahle. Macebe khulu. Ayivumi uvale. Ayinasho ke guys ukuthi nje cha ayinzima idonut ngani zamama. Ngixoxele. Yebo. Yebo. Wahleka kuzobheda-ke. Lalela. Ubuza apha ngifakela imali. Yafika. Ngisacela bengibhalele inamba ku-inbox. Number yabo. Eyami ngizoyifaka kuqala. Ngiyayibona imali uyangondla fana. Ungifakele inamba ku-inbox ya WhatsApp. Abafuna ungifakele imali. I-reference faka inamba yakho ngizokutexta gorgeous. Ulight. Inamba. So guys, Namba yokucina. ayikhuphuki and yes. And then yes. Yeah, stress ndaba yespeaker. Ngifuna ukukhuluma nani mina. Ngikhumbule nje. Ngikholwa ukuphila ngaphandle kwenu. Khona nomunye ke waseSoweto. Ngamakhosiki. WaseSoweto.